izobamba izingxoxo ezingezinhle mayelana nokungqubuzana kwekhabhinethi ne-DA njengoba i-MK Party kaZuma ilinde ophikweni. Njengoba i-GNU isonqenqemeni lokuwa, iqembu lomkhonto wesizwe selizungeza buqamama. Uyabona, saxwayisa ngalokhu, kodwa kulungile, sikhona, sisazimisele ukukhuluma ne-ANC. Ekugcineni imigomo yethu iyefana, sifuna izinto ezifanayo kubantu bakithi. Sesiyakhuluma, eGauteng yingakho bengakaphumeleli kwikhabhinethi yabo kuze kube manje. Umyalezo wethu ku-ANC uthi ungaxhashazwa yi-DA ake sikhulume, kusho isikhulu esiphezulu se-MK uMuzintshingili. Kulindeleke ukuthi kuhlangane isigungu esiphezulu se-ANC kule mpelasonto lapho sizodingida khona umdonsiswano phakathi kwe-Democratic Alliance nezikhundla zekhabhinethi. Isazi esiphezulu se-ANC siwuqinisekisile lo mhlangano sathi kunemizamo yokwehlisa umoya kulandela uhlu lwezimfuno ze-DA. Kusukela ekuqaleni besingeneme ngalo mfelandawonye ne-DA futhi kubi kakhulu ngemuva kwezimfuno zabo ngezikhundla zekhabhinethi. Kwaze kwanqunywa ukuthi sihlangane ngaphambi kokuthi kuthathwe izinqumo. Uma kubhekwa izimfuno ze-DA, iningi lethu elibona sengathi zikufanele, usho uMthombo utshela iNkanyezi TV. Umdonsiswano phakathi kwe-DA ugxile kulokho i-DA ethi kwavunyelwana ngakho futhi isola ukuthi i-ANC manje isiyazishaya indiva. Ukhiye kulombango yinhloko yongqongqoshe wezohwebo, izimboni nomncintiswane i-DA ethi yathenjiswa yona. Kunalokho, ithi uMengameli Cyril Ramaphosa usehlehlile futhi usenikeza i-DA i-tourism portfolio esikhundleni. I-DA kubikwa ukuthi isabisa ngokushiya i-GNU ngemuva kokuthi uRamaphosa eguqule isivumelwano sekhabhinethi. I-DA kubikwa ukuthi itshele uRamaphosa ukuthi uma engahambisani nesiphakamiso sokuqala isivumelwano phakathi kwe-DA ne-ANC siyaphela. Isivumelwano phakathi kwe-African National Congress ne-Democratic Alliance singase sisabalele ngemuva kokuthi ubuholi be-DA bunqume ukutshela uCyril Ramaphosa ongumengameli ukuthi kumele ahambisane nesiphakamiso sokuqala sekhabhinethi asinika iqembu ngoLwesibili. Imibiko ye-Inkanyezi TV, i-DA itshele uRamaphosa ukuthi uma engahambisani nesiphakamiso sokuqala, isivumelwano phakathi kwe-DA ne-ANC siyaphela. Isiphakamiso sakaRamaphosa esibuyekeziwe asamukeleki. NgoLwesithathu ebusuku, uRamaphosa kusolakala ukuthi uguqule imibandela yalesi sicelo, wafaka ungqongqoshe womnyango wezokuvakasha esikhundleni sikangqongqoshe womnyango wezohwebo, izimboni nemiqhudelwano, i-DTIC. Lokhu kubikwa ukuthi kuthukuthelise ubuholi be-DA nethimba lezingxoxo, obudinwe ukuthi uRamaphosa uhlehla ngesiphakamiso sakhe ngemuva kokuthi i-DA isamukele. Kuyaqondakala ukuthi kukhona ukuvumelana ethimbeni lezingxoxo kanye nobuholi obubanzi beqembu ukuthi isiphakamiso esibuyekeziwe sikaRamaphosa asamukeleki, ngokusho koshicilelo. Nakuba i-DTIC ithathwa njengengxenye ebalulekile yeqoqo lezomnotho, umnyango wezokuvakasha awunawo umthelela ofanayo kunqubomgomo yezomnotho noma ekuthuthukisweni, futhi naphezu kweqhaza lawo ekudaleni amathuba emisebenzi, awuthathwa njengenhloko yezomnotho. Phambilini kubikwe ukuthi uRamaphosa kulindeleke ukuthi enze isimemezelo sekhabhinethi maduze nje, okuzobe kuhlahla indlela yokuthi kufakwe i-Government of National Unity ekupheleni kwesonto. Amaphothifoliyo amaqembu e-GNU njengoba izwe lilindele ukuthi uRamaphosa amemezele ikhabhinethi entsha, intuthuko yakamuva ingase ibambezele isimemezelo. Kuyaqondakala ukuthi uRamaphosa ushayele umholi we-DA uJohn Steenhuisen ngoLwesithathu ebusuku eqinisekisa ukuthi uzonikeza iqembu izikhundla eziyisithupha namaphini ayi-7. Iqembu le-Inkatha Freedom Party kubikwa ukuthi lizothola izikhundla ezintathu, kuthi i-Patriotic Alliance kanye ne-Good Party bathole owodwa. I-DA iqale yabeka amehlo ayo ezikhundleni zekhabhinethi eziwu-11, amasekela ayo kanye nezikhundla zabaqondisi jikelele, okuhlanganisa nesidingo sesikhundla sesekela likamongameli. I-DA yembula izikhundla zekhabhinethi okuxoxiswene ngazo njengoba kuvela ingxabano mayelana nomnyango wezohwebo nezimboni. Enkulumeni yakamuva yezokuxhumana noMengameli Cyril Ramaphosa, umholi we-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen uchaze isimo esibuyekeziwe seqembu mayelana nezikhundla zekhabhinethi kuhulumeni womfelandawonye we-GNU. Lokhu kulandela ukukhala komphakathi ngencwadi eputshuziwe kasihlalo we-DA Federal Council uHelen Zille echaza kabanzi ngezimfuno zeqembu. Ngokusho kukaSteenhuisen, i-DA inekeziwe izikhundla zekhabhinethi eziyisithupha, ezasekhaya, imfundo eyisisekelo, ezohwebo, izimboni kanye nokuncintisana, i-DTIC, imisebenzi yomphakathi kanye nengqalasizinda, ezokuxhumana kanye nobuchwepheshe bedijithali kanye namahlathi, ezokudoba kanye nezemvelo. Ukwengeza,
Leli qembu linikeziwe izikhundla zobusekela ngqongqoshe kwezezimali ezinamalungelo aphelele ekomidi lekhabhinethi, ezamandla nogesi, ezokuthuthukiswa kwamabhizinisi amancane kanye nezinye ezizonqunywa. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.